Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. Friends, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesithembu kanye nezingane zesithembu indaba ingosini. Ngizophinda kuze kube ka-million. Angikhondoni i-behavior engekho right enganeni. Angipromote ukungahloniphi. Kodwa angeke ngikwazi ukusebenzisa ukungahloniphi ukuthi yonke into engizwayo ngenze ngathi angizwa ngoba ngiyalalela. Mhlawumbe into eyenza ukuthi ngikhulume ngezinto ey'ningi engeke ngiyikhulume ngiyisiza ngokuthi ngilalele mina. Ngisho ngabe kuthiwa umuntu une-anger, kuleyo anger ngifuna ukumuzwa ukuthi ukhala ngani. Yileyo nto engisize-ke. Kodwa-ke komunye kungaba sengathi because wena ulalela umuntu okuhlaza kube sengathi ngithi mina ukungahloniphi ukuba kuhlaza ku-wrong. Kodwa ngibe nento ethi i-reaction ne-reaction yenziwe yinto eyenzeka kumuntu. Kufana nomuntu okuzoloba kuthiwa kuye u-strong wena. Kwesinye isikhathi lowo muntu angaduduzeka kodwa ebelimala because yini le otshelwayo yona ukuthi u-strong, because ngaba yinto kungafanele ukuthi uyamkele uyivalele ngaphakathi. Nakho-ke kwizingane zesithembu. Kwizingane zesithembu siyibonile iy'ngane zakukaSinew. Kwavela-ke ukuthi nakhu sekuyaxatshana. Angithi njengoba ngisho izingane zesithembu, uThando nesithembu kunento yokuthi uSinew ukhona. Masekuyelwa ngasemaphethelweni futhi uSinew ukhona. Into engase-understand ukuthi why kanti uSinew ezohlezi eba wrong. Hhayi ukuthi lezi zinto akazenzi. Njengoba i-TV show nje namakhosikazi ekhona, zikhona izinto abaxabana ngazo beze bebhekane bengayi-address. Why kuhleze kuzo-addresswa ekaSinew? Ngilandela nge-TV show. Umbuzo wami-ke uthi, mawubukile izingane zesithembu, ngoba manje sekufakwe ney'ngane ukuthi nakuma-siblings kuthiwa yena nje vele uyinkinga. Mawubukile izingane zesithembu, kungaba ukuthi kwizingane zesithembu abangaphandle abafike kulo mndeni because bedonswa yinto esibafaka, bekuwuVuyokazi, umngani kaVuyo uVicky, uTirelo. Laba-ke abathathu nabo banamanga. uVuyo kube nento eyenza ukuthi bangaboni kahle noSinew, kodwa wabuya waba khona into amupha yona ngoba esho ukuthi benoSinew bayazana bake baxoxe kanjani. uVicky umngani kaVuyo wathi uSinew iy'ngane zakubo azimlaleli, esho nje ngalezi iy'nsuku ey'ncane ababone ngabo, wathi abamlaleli kanti futhi uSinew mdala kunabo. uTirelo wathi into ayilalelayo makukhulunywa kanje abamlaleli uSinew, waveza ukuthi futhi abamhloniphi. Laba-ke abathathu nabo banamanga. Nayi-ke mina into engiyibone kwizingane zesithembu kuqala, mabedlala le game ade beyidlala, abanye abantwana le beku ama-questions abevela kule nto ebiyenziwa abo bebekhuluma kudlule. Mase kufika uSinew kune-chaos sebebeyenza ekhuluma. Angazi kuye kusho ukuthini mhlawumbe mawungazi uyi-experience leyo nto ukuthi umuntu mawukhuluma niyawabeka amaphuzu noma ngabe-ke nikuphi kuba ne-discussion eqhubekayo, nawe usufuna ukubeka iphuzu, kuvele bonke abantu bebangumsindo wena ungazwakali. Angazi wena leyo nto uyayuthi uma uyibuke ibe yisimo esikanjani, kodwa mina indlela engibona ngayo umuntu njalo kuzothina uma ekhulunywa kubanga i-chaos abafuni vele ukumuzwa. Lo sekunakho vele ukuthi uwumuntu kanjani ngeke simlalele. Ngibuza ukuthi-ke ama-outsiders alaphaya kwizingane zesithembu bebebathathu, shuthi bona bobathathu uVuyo, uVicky, uTirelo babona into engekho. Ikhona into esingayazi nathi, asiyazi vele sibuke i-TV show, kodwa mangavela abathathu abahlale nabo isikhathi esincane bethi kodwa usisweni omdala, okusho ukuthi ikhona into naye abayenza wrong.
kuye. Yena-ke ngoba vele usethathwe njengalowo mdani wokuthi ayikho into e-right ezophuma kuyena, yikho kunje. Yikho naku-TV show kulindelekile ukuthi sizobona uSneh obhedayo, sizobona uSneh oyi-black sheep. Asikhulumi la ngokuthi yena u-right khona konke. Banama-issues bonke belapha etafuleni. Uma kuwukuthi into yokuthi i-show ayivalwe kwi-high note, ivalwe ngokuthi i-drama siyitholile, banawo abawakhulume kuma-previous seasons. Amanye amakhosikazi akhombene ngey'nkulumo. Yithuba lokuthi be-address lezi zinto ade bey'khuluma ngabanye, bebe nokuthi i-page lalo nalo lithini komunye, kodwa zivala nguSneh. Ileyo nto-ke engishoyo ukuthi akwazi ukuthi kuyaqondana. Ku-season 7 la esekhuluma khona ngokushintsha kwesibongo, okwaqala kwaba yinto engathi iyahlekisa. Washo ukuthi isizathu sokuthi ngingathandi ukukhuluma ngalokhu okukhuthalele umamkhulu. Angithi-ke isho ibe nephutha yokuthi ayaze sikhombise bemlandela beyokhuluma naye, hhayi ukumlandela emva kwakhe. Mhlampe bethola ukuthi kanti inkinga yakho yini, asasiyithole i-episode enjalo. Mhlampe ukumazi-ke asasiyithole i-episode enjalo. Mhlampe futhi nendlela abamaze ngayo, bamaze njengalo mntwana onje, ukuthi hey, asizokwazi ukulobe siyixaka ngalo ngoba vele uyinkinga. Uma befuna ukuthi asimbone eyi-black sheep, thina sizobuka ukuthi yini inkinga yakhe namanje. Mhlampe-ke ukuthi yena abe-right kusabotaja i-show yabo. Sicabanga kanjalo ngoba sifikile isikhathi sokuthi uSneh asho kumseleki, nangaleso sikhathi ubezomtshela ukuthi angiyithandi lento, iphelele la. Iyaphi le ndaba le kwi-trip? Ngoba sekufanele sibe ne-episode enoSneh lo ongezwe ukuze sikhulume kakhulu, sisho ukuthi iy'ntandane kwasha kwacima, sibe sikhuluma ngento esingayazi. Sikhulume ngathi sasike sayigqoka iy'cathulo zakhe, sibe singazi nokuthi yini efihliwe, yini angayikhuluma, yini angaze akwazi ukukhuluma. Asikhulume ukuthi aphule umndeni wakhe, ehambe ekhuluma umathanda ku-social media. Sibuka ukuthi isizini nesizini uSneh unje. Isizini nesizini uSneh khona into e-wrong afanele ayenze ukuze ezocela uxolo. Ayibo sizwile. Uyabona lama shows agcwele ku-social media anesidina la abenza into efanayo, storyline esifanayo. Kunengane eyodwa ehlezi lo mndeni beyibeka laphaya kuyiyo kahle kahle isikhathi esiningi kule storyline lengane ushonelwe uma wayo and ubaba wayo ubhizi ne-stepmom. Ne-stepmom asiyithande sisikahle ingane, nengane ithemba ubaba kodwa naye ubaba akanakile. Seyingane nje eba-lonely, ingane nje elobu isendaweni nje e-cold and dark ngoba ubaba lo owubaba wayo ubhizi nale stepmom, and i-stepmom asinandaba nale ngane. Inobukwarathu. Nakhona futhi inkinga ukuthi ingane mhlampe bayifice bayithola injani. Kodwa-ke kona konke mina ngisola umuntu oyedwa. Yimi osola umuntu oyedwa. Ngoba kwakhona ekuqaleni isigxivizo kwakufanele senziwe uyena. Ngoba ingane kuqala yeyakhe before ihlangane nama-visitor. Ukuthi ama-visitor efika, ufike wathini ingane yakhe. Uyizibe isikhathi esingakanani. Kodwa simbonile phela. Nanga unkosikazi ihamba nemoto ingane yakadokotela. Naba abanye abafikayo, omunye umntwana uyakhala ukuthi umama akakafiki. Ubengasala mhlawumbe abuka ukuthi umama uyafika noma akafiki. Kodwa akawuvala umnyango ehambe. Yinto esibuye ku-TV show, ashiye lo okhalayo ahambe aye kwabanye. Yiloyo-ke engimsolayo
Lo ophuma nengane egulayo kweyeyakhe futhi ephuma nonkosikazi uthi ngiyamkhulula akahambe. Lenye ingane ekhona endlini eyodwa masibuka phela ngento abasikhombisa yona uthi hayi ingene endlini isale sobona phambili ushiya ingane iyakhala. Lena-ke ikhala isikhathi eside kunezinto ey'ningi. Yena futhi wafuna ukulobe egcizelela kubantu ukuthi ingane yakhe ayizwe, ingane yakhe ayihloniphi. Yiloyo-ke engimsolayo. Kodwa bese sikhuluma nge-storyline ngoba manje angifuni ezinye izinto sizenze zibe deep. Abantu baze bathi musani ukufila ey'ndabeni zabantu. Cha phela khona ezinye izinto esike sayibona before. Esike sayibona noma sesiyibuka lapha ku-TV ukuthi indlela evela ngazo ku-TV ayifani ngqo kodwa sesisho ukuthi awusike sayibona indaba enje. Lono mhlampe okube nama-issues ukuthi imindeni ithi kodwa ingane yakhe beyilobe imdinga ngoba namanje imdinga. Asisho futhi ukuthi ayingakhuli. Ayikhule phela isikhathi esihambile kodwa angeke hleze sisola umuntu njalo esingamuzwa futhi ebala zonke ezinye izinto nezinye izinto mhlawumbe singayibala ukuthi hawu bamsupport-e kangaka sesenza i-reference yayo i-TV show singakutholi. Silobu sisho ukuthi kanti bamsupport-e kangaka kwahamba ibanga elingaka. Singavele sisuke sithi ngoba nathi ekhaya kuno-anti abahluphayo kuney'ngane ezingahloniphi. Le yasekhaya ingane engahloniphi ngayibala ukuthi ayihloniphi ngani ngo-1, 2 no-3. Sengizamile futhi ukuyibuzisisa ukuthi kanti yini inkinga yakho kule yasekhaya. Le yaku-TV angakayizwi ukuthi ithini ngoba ngathi nayo ukukhuluma seyikhuluma ibuye nganeno. Mhlawumbe nezinto ey'buzwa abantu yikho isheshe idideke ukuthi lo mndeni ngiwuprotect noma ngikhulume yini kanje. Ngoba mhlawumbe ukube uthando beluyisigaxa ingane ibizodlula entweni yokuthi hawu ngancisha ukudla sekuyinto edlule. Manje vele maku-on and off awukho umuzwa wokuthi hawu la bantu abangibuza le mbizo bayangidayisa ngoba umndeni wami ngiyabhilongani laphayana. Hayi ngeke guys, hayi ngamane ehlukane imbono ngeke kuze ukuthi kuyaqondana. Season 6 sivala ngomuntu oyedwa, season 7 sivala ngomuntu oyedwa, season 8 sizovala ngomuntu oyedwa. Indaba yakhe yona ayishintshi. Kodwa akhona ama-options ukuthi asingayazi njengoba nezinye singazazi. Hayi ngeke. Hayi. Sigamenxe nje lana. Sigamenxe la sigamanxa khona. Ngoba phela manje hawu yena vele so disrespectful. Asizazi ezinye iy'ndaba. Hawu. Sekuyokhomenta ke bonke bekhomenta ukuthi uSnehhusi ikhamera ilandela yena. Simcelela ibhonasi. Uyadelela kodwa ama-views yawaletha. Iphi ibhonasi yakhe? Hawu, khona ehambe lapha ethe uyohlala engakhulumi. Angisisebeyazenza ezinye izinto sebekunakwe yena. I-trip usho ukuthi ngayi. Hayibo. Usindaba zakweminye imizi, hayi.